Lana-ke umbuzo uthi factorize the following expressions fully. Mawuhlangana nesibalo esikanjena-ke okubalekile ukuqala ukuthola ama-factors ale constant esuke la bese ulandela ngokuthola ama-factors ale coefficient la ma-factors constant na coefficient uyawasebenzisa in combination ukuthi uthole lo -7x. So chaza-ke step by step ukuthi sifika kanjani lapho. Okokuqala siqala ngo-20. Ama-factors ka-20 esinawo ama-factors a-20 u-20 uyangena ku-20, u-10 uyangena ku-20, u-5, u-4, u-2, u-1. Bese nangapha siliste ama-factors a-6. U-6 uyangena ku-6, u-3 uyangena ku-6, u-2 uyangena ku-6, u-1 uyangena ku-6. Right. After lana-ke into landela ngayo ukuthi ulandela ngokuqhathanisa-ke ama-factors osukwatholile waqhathanisa in such a way that akhipha leyo value leyo ama-factors aleyo value leyo. Ngoba la sinobani besithola ama-factors a-20 kumele esikhiphile u-20. So qhathanisa kanjani na? So qhathanisa ngokuthi simultiply u-20 no-1, u-10 no-2 u-5 no-4. Nangapha u-6 so qhathanisa kanje kuyoba u-6 times 1 or 3 times 2. Right. Sidluleke lapho. Athi siqhathanise-ke. Maswaqhathanisa-ke sinobani? Sino-20 sino-20 times u-1 yasikhiphela u-20, u-10 times u-2 yasikhiphela u-20, u-5 times u-4 yasikhiphela u-20. Ngapha u-6 times u-1 yasikhiphela u-6, u-3 times 2 yasikhiphela u-6. Right. Bese-ke siqale sidile ngo-20-ke. U-20 constant le inemithetho yayo omele uyi-apply ukuze into ethi factorize kahle. Nomthetho wawo nje u-20. Umthetho wokuqala ukuthi sibheka le sign le isiduze constant okuba negative ungaba positive. Mayi negative iqonda ukuthi le number esiyiqhathanisayo akumele zibe nama sign afanayo. Kodwa ukube ibi positive qonda ukuthi le number esiyiqhathanisayo lezi kumele zibe nama sign afanayo. Right. Bese after lapho ulandela umthetho ola wale sign le esukila. My negative iqonda ukuthi inamba enkulu mele iphathe negative. Kahle kahle le sign imele ukuthi isign ezophathwa inamba enkulu lezo usuke iqhathanisa la. Always koba isign inamba enkulu. Mazilingana lezo inamba lezo ufaka noma yipi inamba into eyodwa. Kodwa mele ufakwe eyodwa. Right, uma negative kanje. Okay. Sibone thina sinabo negative about 2. The sign iqonda ukuthi akumele ifane ama sign. Alright, sezwa ingafani usho ukuthi kumele ube negative no positive.
yiphi isayini imele ithathwe inamba enkulu, inamba enkulu imele ithathe isayini enegative. Sisawufaka ke u-negative sign wethu-ke kwinamba enkulu, siyifaka la. Lo asikamthindi lo, sifocus la. Sesinawo negative 20 times 1, okay, ya. Sesiwafakile amasayini kanjalo kanjalo. Masuqedile ukufaka amasayini, asize ngapha ku6. Le coefficient 6, ama-factors e-coefficient 6. La asiyikhuluma indaba yamasayini la. Asiyikhuluma indaba yamasayini. Still nje nayo indaba yamasayini. Kodwa in special cases mawukade uno-negative la, bovele ukhiphe nje le sign ngaphandle ukuze kube positive, bese udivide ngayo kanje ngaphandle iphume, ukuze uzosebenzisa le method engichazela yona kahle successfully. Right. Sithe sila kuma-factors a6. Ngoba ama-sign akhona siwashintshi, yonke into isuke i-right, isuke sisiphelele ya6. Se6 sekutheni sithola i-combination ke manje ezosikhipela u-7x. Ususenza i-combination yala neyala. Mele uthole nje i-combination ezolokhu. Ngaba i-combination ngaba u6 times 1, i-combination no5 times 4, noma lo nalona, noma ilo nalo, noma ilo kanje. Yabo? Uthi asazi kwamanje. Kodwa lento siyayizama njenge-trial and error. Siyazama, sitest. Ize iphume i-answer. Right. Asitestini ke. Masitesta ke la. Athi ngiqale ngisuse le lo. Madoda. Angisho. Asiqale siteste ke la. Mawuthesta ke sovula ama-brackets ethu engathi vele sesizofactorize vele. Kodwa usukushaya kwi-graph yakho, ususaqala nje kwi-graph yakho ukuze ufaka kwi-final answer usuyazi ukuthi usuqedile ukuyitesta le nto ngokuphelele. Sisiyavula ama-brackets ethu, asikhetheni ke. Sirabela athi sikhethe i-combination ezosikhiphela u-7. Combination ezosikhiphela u-7. Asiteste nje la oqala nje sibo. Siqala siteste u6 times 1 no20 times 1. Kodwa athi iqhelelena kakhulu 6 times 1 no20 times 1. Asizame kuqala u6 times 1 no10 times 2. Mangaphumeleli so shintsha. Asiqale sisame ngalo. U6 ufaka la asekuqaleni ngoba i-coefficient ngapha asiqaleni. So ama-factors awo angasekuqaleni phela wa-left. Bese lawa awe-constant 20 wafaka wonke ngaka-right nama-sign awo njengoba enjalo. No-minus bani, no-20, no-positive 1. Ukhumbuleke ukuthi i-coefficient yethu ibinabo x, usuyababuyisela nabo x laba, uyabafaka la. I-constant ibinganabo, constant 20 ibinganabo x, usho ukuthi asifaki bo x lapha. Nakho mina sengiqhubeka nokutesta le part ya-20, kodwa asiqhubeke nakho sibo ukuthi sikhiphela abaningi. Ngoba vele qala ukutestwa vele. Test yokuqala ke nayi ithi
isikhiphela kumele lo multiply nalo lo multiply nalo. Sibone usikhiphela bani i-test yokuqala. Simbhale la. Test yokuqala ba minus 20 times x usikhiphela minus 20x. 6x times 1 usikhiphela 6x. Bese siya-add ke lokho ukhipha bani minus 14x. Okusho ukuthi akuyona ke le right, sayisusa. Akuyona i-combination e-right, sayikhansela ke le combination le ngoba ayisebenzi. Right. Siqala phansi futhi mase uqedile ke la. Uzama enye combination. Ingakho ngibona ngisheshe ngabona ukuthi u20 umkhulu kakhulu, okusho ukuthi awusondelene no7 ukuthi ungaze usikhiphele u7. Ngathi sibone le bengicabangile eqaleni yona ukuthi izosikhiphela bani. u6 semise leya 6 nje manje sisame la uqala uphela. 6x same method x la bo minus 10 bo plus 2, right? Si test ke manje sithi 6x times x, sorry, u6 multiply la kuqala. Let's highlight, multiply lo nalo 6x mele multiply no 2. Usikhiphela bani u12x. Minus 6 minus 10 times x usikhiphela bani minus 10x. 12x minus 10 u2 positive 2x. Nale akuyona, siyadlula futhi, yabo. Kodwa ezinye inamba usuyijwayele ukuthi hayi lezi zizophuma kanje. Alright. Le combination la awu2 phezulu awusenzanga, sesisama le enye ke manje. Sibone ukuthi sikhiphela ba. Method nje eyodwa nje efanayo. 6x minus 5 plus 4 also multiply lo nalo, also multiply lo nalo. Right, ubani 6x times 4 skipela bani 6 times 4 skipela u24x bese u5 minus 5 times x minus 5 times x uskhiphela u-minus 5x. Lona i-answer lana uphuma ubani positive 19x. Nale akuyona. Trial and error nje. Iziphumo so sithole lesifunayo u-minus 7.
kodwa lento usushaya emqondweni fast noma usukuphethe i-calculator ukuze usheshe. Asikho isidingo sokuthi uyibhala phansi ngoba as a math student kumele uwazi ngekhanda ama-factors ukuthi yiphi nayiphi lokhu test ama-combination fast ukuze usheshe usithole isibalo. And kumele uwazi lesibalo so-3 marks okusho ukuthi kumele usiqede nje ngo-3 minutes. Yeah. Sesiqedile ngale combination ya 6 times 1 awusayisebenzanga. Asizame-ke manje ngale ya 3 times 2. Same procedure ke nala u-3x uzoba la u-2x la u-minus 20 asizame from ekuqaleni minus 20 plus 1 right, lo uzomultiply lo nalo, lo uzomultiply lo nalo, u-minus 20 times 2x ubani minus 40x. No, yazi yankulu ke nayo. Okay, ubu-3x times 1 ubu-3x nala phuma ubani minus 37x. Ungayona i-combination e-right nale sayisusa. Bye bye. Yeah. Siphinde sizame i-combination. Kodwa niyabona ukuthi i-combination ezogcina isebenza la ngathi lesekugcineni. Sisiboneke. Sino 3x minus 10 u-2x plus 2, right? Siteste-ke into yethu ukuthi iyona yini u-10x, no, u-10 times 2x is equal to minus 20x. Ubu 3x times 2 is equal to 6x. I-result yalana phuma minus asihlanganisa minus 20x no 6x kuphuma u-minus 14x. Naleya ke yona i-combination e-right. Okusho ukuthi obviously i-combination e-right kuzoba yilesi ekugcineni ezosisebenzela. Siyamsusa-ke nalo. Okusho ukuthi kahle kahle mawuzobala ama-combination akho kumele uqala ngalokho ngathi kuney'namba ey'ncane, ungagxumeli lokho kuney'namba ey'nkulu. Isifundo kumele usithole kule lesson le ukuthi awuveli ugxumele lezi ey'nkulu ngoba waqala wagxumela ey'nkulu umehluko uba mkhulu kakhulu, right? Kodwa kuyikona i-try and error. Kungenzeka ngelinye ilanga uthole ukuthi udinga yona inamba enkulu, yabo. Kodwa kulokhu uyabona udinga lezi ezinama-factors aney'namba ey'ncane. Asiqhubeke. Combination yethu esiphetha ngayo kumele kube yiyona le 2x minus 5 plus 4. Okay, siqale sitheste. Kuyenzeka-ke la le situation kanje, kuyenzeka ukuthi komele uphinde ushintshe u-adjust lokhu ngapha minus 5 umlethe ngapha, 4 umlethe ngapha, uma ukuthi akuphuma u-negative 7 just to see, yabo.
vele mhlawumbe kuphuma u-positive 7 kodwa uma usushintsha uze ngapha vele kuphuma u-negative. Yeah, so ukumisa kwami kanje izinto akusho ukuthi kumele uqale ngo-5, kumele uqale utest ushonise ngaphi mangalungi. Asibuke-ke lana ukuthi i-situation ithi kanjani ukuthi uyawuskhiphira no-7. Okay, sithi uba u-5 times u-2x phuma -10x, bese ngale uba u-3x times u-4, 3, 6, 4, 8, 12, positive 12. Okay, yeah, iyona impela lento bengisanda kuyichaza eyenzakalayo. La phuma ubani u-plus 2x, right? Ngosuku situation ekanjena-ke ushintsha lokho kunama values lawa angama constant kanje, uyashintsha uyaswap walethe ngale. Osho ukuthi u5 wakho -5 wakho usuzomfaka ngapha, positive 4 wakho futhi umfake ngapha, bese uqale phansi uba uteste futhi uthi uyaphuma lo -7. 4 times 2x phuma bani u-8x, u-3x times -5 phuma bani 5, 10, 15, 15x minus 15x. Yeah, naye-ke siyaphuma i-answer yethu phuma uba -7x. Yeah. Siphumile i-answer yethu. Kusho ukuthi ukufactorize kwethu oku-right ikona-ke lokho okuphumile oku-right. Usuyayithatha i-answer yakho-ke usuyifaka u-final result yakho-ke uyafaka la futhi. U-3, u-2, u-5 la, esufaka u-x bakho la, sign yakho, sikhohle u-4 la. Sesiphelile-ke isibalo. Thembe ukuthi kuningi okufundile ngalana. Ngenze le video ukuthi ibe yinde ngenxa ukuthi ngifuna ukubona zonke ingqinamba abantu abaningi abasuke behlangabezana nazo, noma nawe usazohlangabezana nazo mawukuthi uyaqala ukubona isibalo esisha sha awukazi, mhlawumbe usibona nje sinama-factors amasha ungakazi wabona, mhlawumbe kukhona u-49 la, khona ubani, khona yabona, ube wazi ukuthi ube ne-hope kahle ukuthi kahle ikhona i-answer ekugcineni, sewukuthi usuke uqale mhlawumbe ngama-combination factors ongewona, yabona. Nenhlanhla nje nayo i-account nani ukuthi usheshe waqondana nawe, keep combination right, nokujwayela nje ukubala nokuhlangabezana nesibalo. Uthole khona isibalo uhlangabezana naso kanti wawasenza before, yabona. So uyazi ukuthi imaphi ama-combination a-right okuyiwona wona. Hayi, siyabonga.